Azingikholwanga uma ngizwa yethi uyalana walakha ebhize bulala abantu abami. Ngangithi uma ngishonela abantu abami yekhala kakhulu noma kanti uyazi ukuthi uyena umbulali. Ngathi uma ngishonela ubaba wezingane yeye wakhala kakhulu lona kanti uyazi ukuthi uyena umenzi wezinto ezinhle. Mina ngeke ngize ngiphile ngize ngethembe umuntu emhlabeni mina kulamhlanje. Mina ngifundiswa indoda yazi angeke ngize ngiphile mina ngethembe umuntu emhlabeni mina kulamhlanje. Mina ngifundiswa indoda yazi angeke ngize ngiphile ngize ngethembe umuntu emhlabeni mina kulamhlanje. Mina ngifundiswa indoda. Abangitshela abantu ngalowo muntu ngingamboni. Abangitshela abantu ngalowo muntu ngingamboni. Abangitshela abantu ngalowo muntu ngingamboni. Abantu bangaphandle kanti umphakathi usendlini. Abantu bangaphandle kanti umphakathi usendlini. Abantu bangaphandle kanti umphakathi usendlini. Ngacula zonke izinto zasho kamnandi zasho ngezinto. Sacula zonke izinsizwa zasho kamnandi zasho ngezinto. Acula wonke amatshitshi asho kamnandi asho ngezinto. Bathi dubula we dubula dubula uma udubula gwaza magwaza. Bathi dubula ma udubula dubula uma udubula gwaza magwaza. Usha amatshitshi aye emhlangeni dubula uma udubula gwaza magwaza. Usha izinsizwa sishe emvalelweni dubula uma udubula gwaza magwaza. Usha izintombi ziyakhomela dubula uma udubula gwaza magwaza. Bathi dubula we dubula dubula uma udubula gwaza magwaza. Awubonani mayemdala omela ngiyamuthanda udali wami. Awubonani mayemubi omela ngiyamuthanda udali wami. Niyabona nje noma ningakhuluma nithini ngaye mina ngiyamuthanda udali wami. Niyabona nje noma ningakhuluma nithini ngaye mina ngiyazifela ngodali wami. Awubonani mayemdala mina ngiyamuthanda udali wami. Ngisho nina ukuthi mkhulu kimi, mina ngingena iyobe ngimqukulana angazi ukuthi ikuphi inkinga ilokhu ningibeka amabala ningibeka angazi ukuthi yini kanti ilokhu ningibeka amabala ningibeka wazazame studio zame ngicela ungabanaki wazazame studio zame ngicela ungabanaki ngifuna ukuhambela duzama ngifuna ukuhambela duzama ngifuna ukuhambela duzama ngifuna ukuhambela duzama Sanibonani bafethu. Umpethu le mntwana wama-WS. Umfana kaMazondi abekho kabangamazi ke la. Mangathiwa awumazi umpethu leli uMazondi. Awu ngaphusele nkosi yami. Ulutho usabelo lo umfana apparently babanango njengokuhlangana nje wethu. Sisuke babanango kahle kahle basibiza ngama-WS. Yeah. Ngithi nje bafethu asilana phambi kwenu namhlanje sizonethulela i-CD lethu kungelesibili. Abantu bazokhumbula-ke kwi-CD lethu elidlule inzondo sekhaya lapho esihamba khona omunye ozakwethu lapho ebesho khona kanjena-ke konke wenzwana nakho bangijikele konke wenzwana nakho ngenxa yekhona yami. Bafowethu asikho-ke lapho njengamanje sikuleli CD lethu elisha elizophuma elithi mayedakiwe uyedelela. Bafowethu siyacela niseseke kakhulu nifake isandla. Sizobonga kakhulu amakhampani ekuyiwona asiphethe. Sizobonga nje ama-Shinga Music okuyona esisebenze nayo futhi. Oh, cishe ngakhohlwa. Sizobonga ki-SCN Events okuyikhampani kaBhuti Ngobese. Sibonga ama-Shinga Music ngokufotoshile okuwuthamsanqa mfokaSibiya-ke laphana engineer oFefe Valentine. Lapho-ke ila esirekhode khona bafowethu sibonge ubaba uWrong Number wakaKhoza. Sibonge nje wonke umuntu othe waseseka, omakhelwane, oZuma, oKhesari, ohlala kahle. Baningi bafowethu angeke sibaqede nje bonke nje abantu abathanda umculo nje kamaskandi bafowethu abasesekile esilokhu sibe nabo nozakwethu esisebenze nabo kule CD okubani okubeyingiga kaMahlalela obesiproducer kade phethe ngidi kube inkosi yamagcokama ikhona kule CD yethu, kube ivirus entsha ikhona nayo izoshisa isalukazi sayo, kube iphakade elihle likhona, kube isiphixiphiqi isiphixiphiqi ke bafowethu nizombula kakhulu ezinye zey'ngoma kodwa nizombona naye ukhuphuka kakhulu bafowethu. Sithanda nje ukubonga bafowethu nomdineka bafowethu khona kule CD iboshelwe kakhulu bafowethu. Uma kungathiwa awuzwanga la kuzobe vele ungafuni. Siyanxusa ngempela bafowethu, sicela ukuthi niphinde niseseke njengale album kuzo zonke iy'ndawo izotholakala, yikho indawo ngeke izitholakala, kuzo zonke iy'ndawo izotholakala. Uma uyothola inamba yethu usifonele, khululeka uzoyithola CD. Iy'namba lezo lapha eskrinini nithathe yami bafowethu lena 074 niyiyeke nize ngayifumana. Nami ngiyayithanda-ke le yami ukuthi ngiyithathe le ethi 079 yami. Ncanto ecabanisa abantu. Bafowethu nithathe le yami inamba, siyabonga. Nami ngifuna le. Ngisho lo muntu lana osangela ama-WX babi uyazi thina asimazi ukuthi uyothina be. Ngisho Ngisho lo muntu lana osangela amadawulu ekusebaphe uyasasimazi thina, asimazi ukuthi uyogcinaphi, basicijela imkhonto sona bantu. Lo muntu lana osangela amadawulu ekusebaphe uyasasimazi thina, asimazi ukuthi uyogcinaphi, basicijela imkhonto sona bantu. Lo muntu lana osangela amadawulu ekusebaphe uyasasimazi thina, asimazi ukuthi uyogcinaphi. Iya wa lolo yelele, sabona ngabo besungela singalindele. Iya wa lolo yelele, sabona ngabo besongela singenze lutho. Ngisho lo muntu lana osangela amadabulu ekusebaphe uyasasimazi thina, asimazi ukuthi uyogcina.